Sanibonani. Yebo. Nikhuluma noSiphiwe wakaMaduma, also known as uMongameli. Welcome to another episode of the Equitable Podcast. Namuhla ngiphethe uBaba Mangethe. Yebo. Intshosho. Yebo, Baba Mangethe washindiya la intshosho. Baba Mangethe kunjani ba? Siyaphila futhi kunjani? Ngiyaphila. Ya, ngicela ungitsheleke uBaba Mangethe ubani wakuphi? Igama uThemba Zwane. Yebo. Ngihlala eMbalenhle. Naziwa ngoMangethe, ngibizwa ngoMangethe nesithakazelo sakithi. To embrace my ancestors. Wami ahamba nami ngasisuka isikhathi. Number 1 kubambile Baba Mangethe uthi nawe wala eMbalenhle. Yeah, ngola eMbalenhle extension 18. Okay, no. Hayi, shuthi sihlala sonke. Yeah. Baba Mangethe namuhla kunezinto nyana nje ngifuna sizikhulume. Nje kubandakanya nje sizobamba kancane inkolo siphinde sibambe futhi nesiko. Yabo? Izona zinto ezimbili lezo ebengingathanda ukuthi sixoxe ngazo nje namhlanje. Yeah. So ngicela ungitsheleke Baba Mangethe wena ngokwakho nje siqu sakho wena ukholelwa kakhulu kuphi, umuntu wenkolo noma umuntu wesintu noma ukholelwa kokubili? Ake ngiphenduleke Maduna nje kalula Mongameli. Ekhaya ngikhuliswe bazali abasindisiwe. Kwenzeka umama ekhathini zaboma 90s wathatha insindiso. Okay. Yeah, wathatha insindiso. Umama waze wayoshona asindisiwe. Yeah. And then ke ngase ngiyaqhubeka ngayo insindiso. Okay. Ekukhambeni ukuqhubeka nensindiso uhamba ngayikhathi insindiso. Wayibamba lapha. Ngayibamba ngathi ayikona ngisakhona ukuqhubeka nensindiso. Kodwa ukukholwa ngoba ngineyingane nginabantwana baya esontweni nonkosikazi. Yeah, baya esontweni nonkosikazi bayakhonza. Ngiye nami ngikhonza khona enkonzweni. Yeah, kodwa le insindiso ngase ngiyayimisa because nginezathu ethize yenza ukuthi ngiyimisa. Wezimisa. Okay, yabona ngikuthanda kakhulu uthi ingane unazo nonkosikazi ukhona bayakhonza. Yeah. Esikhathini esiningi ngike ngithanda ukuthi abantu abafana njengeingane sibanikeze ithuba lokuthi uNkulunkulu bemazi. Yeah. Bazi ukuthi ukhona umuntu ongaphezulu kwazinto zonke okumvela inqala. Yeah. Uyabona ke ngakho ke shuthi wena umsebenzi wakho omkhulu njengomzali ukulandelela le script esithi vumelana abantwana beze kimi. Yeah. Shuthi ufuna sibavumele baye enkosini bazi ngayo ngoba ngikholelwa ekutheni abantwana uma bahamba inkonzo kuba lolu kubakhuza ngoba sine reference incwadanyana esibuye sibafundele yona bayibone lento esiyisho. Yeah. Injalo Maduna. Kamaduna kahle kunokuthize engifuna ukuthi ngikuveze. Yeah. I-question yakho bengifuna ukuthi ithi Baba Mangethe yini yakwenza umisinsindiso. Yeah, hayi big sense. Kodwa ke le yabantwana into yangenza ukuthi ngiyekele abantwana abaqhubeke ngokukholwa. Inkolo ilethe direction emntwini. Yeah, ilethe ukuthi umuntu abe nenhlonipho, umuntu abe umuntu ocontrolekayo. Yayizo lento le azazi ukuthi empilweni ufunani uyapi. Wayekela umntwana wangakholwa. Umntwana uyoba into ngelinye ilanga nawe ezoxaka uzophuma esandleni. Kanti nangabe uye enkonzweni kuneyifundiso ezenza ukuthi umntwana ahloniphe abazali. Ukufundiswa ngokuhlonipha abazali, efundiswa ngokuthi umntwana aziphathe kanjani. Kusukela estagini sokuSunday school uyafundiswa kuze kufinyelelwe ekutheni abe insizwa. Insizweni angena azangena ekushadini. Kuba ne direction nangabe uye enkonzweni. Abo lapho ngivumelana nawe ngoba nami iyona into engikholelwa kuyona le ukuthi ukuthumela ingane enkonzweni awenzeli wena wenzela zona but nawe uzosizakala ngoba ziyothola iguidance la ziyakhona. Uyayibona ngidluleke lapho ke Baba Mangethe ekutheni
ngithanda lokuthi uyazinika ithuba lokuthi ziyofunda ngoNkulunkulu. Engifuna ukwazi ukuthi wena ukhetha ukuthi wena usuyayivala lenqola yokuchuba insindiso bese kwenze njani? Mongameli. Yeah. Hey, kuningana. Kodwa ke ngizokukhatha nje ngesikhathi esincane ngizama ukuthi ngikhathe. Yeah. Umama ushone ngo-2009. 2009 mama bakashona. Ukuqala kwangilimaza. Ngalimazwa ukuthi umama bekagula. Nakagula ngimthatha umama ngimuse kaDokotela. UDokotela afika bambe ukuthi umama unesifo soshukela, unesifo se-high blood. Right. Udoktor athi umama wakho sikufuneka athathe nayo treatment from namhlanje high blood noshukela. Right ke vela muphe lawo maphilisi amuphe nomjovo bangathi ubuye emandleni. Sibuyele endlini. Hlala isikhathi amalanga ngelinye ilanga ngibuye emsebenzini ngithi mama phela sokuyisikhathi ukuthi ngikwenzele ukudla. Mina ngikhulisa umama yedwa ke. Sobabili bekuba yini naye phela. Mama sokuyisikhathi sokuthi ngikuphekele bese uphuza amaphilisi. Nginikeza ukudla. Mangiceda ukumnikeza ukudla nangifuna ngithi amaphilisi apha kungathathile ngawashisa. Mawashisa njani amaphilisi mina uNkulunkulu uzomnqobela kulokugula kungiphethile. uNkulunkulu insindiso uJesu insindiso yami ithi ayivumi ukuthi ngiphuza amaphilisi uJesu akhona uJesu lapha izifo zonke. Manje mongameli lokho kwangilimaza emoyeni because kwahamba ukugula kwamcinisa uma and emva kokumcinisa kwaluza umphefumulo. Nakaluza umphefumulo njengoba ngana mama namhlanje. Umbuzo uthi insindiso yiyo eyathatha umama noma ukholwa kwamama ekamthatha. That's the question engaba nayo. I-belief yamama ngendlela umama bekakhonza ngakhona uNkulunkulu, bekamthemba ngakhona uJesu, bekakholelwa ukuthi umama bekakholelwa ukuthi lo Jesu amthandazayo uzomphilisa. Uzomlapha. Wayeka i-treatment. Ngaphandle kwe-treatment. Lo muntu ucabanga mina ukhulisa mina. Umama wami enginaye kuphela emhlabeni. Because uNkulunkulu baba nganayo. Right, lensindiso mama le bekayithembile uJesu ukuthi uyaphilisa lamaphilisi lawo angeke azamphilisa. Ngamluza uma ngalento leyo mongameli. Manje ngaqala lapho ngayiquestion insindiso. Insindiso iyaphilisa noma imfundiso abantu abafundiswa zona kudala eyenza ukuthi ngize ngiluze umama. Ngaqala lapho uyiquestion mongameli. Insindiso and emva kwaloko ngase ngiyaqala ngiyahlela. Buyele emuva. Ngase ngithatha inyathelo zokubuyela emuva. Cala ngahlela ngoba angeke ukhonze into noma ukholo entweni equestionayo. Usuke ungazinikeli ngokuphelele. Angisaphelelanga kahle. Yeah, ngoba kahle usuyayingabaza. Yabona. And another thing. Nakangcwatsha uma. Abazalwane, nakungcwatsha umama. Abazalwane ukuhlabelela kwabo bekucelebrate. Yeah. Uyahamba ekhaya ezulwini labangcwele ufele enkosini. But the question yami umama ufele enkosini abazalwane ba celebrate mina ngapha ngiyakhala. Limele. uNkulunkulu kimi uthini nangabe kuzohamba uJesu akimi angingayibeki kuNkulunkulu. Yeah, uJesu uthini kimi mina makuzohamba umama insika yami umuntu osangikhulisa osafisa ukuthi impumelo ya ngibe nempumelelo. Umuntu othembele kuye. Engithembele kuye. Owazi yena. Engazi yena. You understand? uJesu lo amthembayo. Mina sengumbuka ngaliphi lihlo noma sengumbuka kanjani. Ya phela wena usulimele angeke usambuka njengabanye abantu. Ngoba futhi okubuye kukulimaze kakhulu ukuthi umthombo wosizo ubusutholile. Yeah.
amaphilisi besekade khona njalo kodwa ngoba abantu abakholwayo angeke ngithanda ukuthi ngithi banenkinga kodwa banenkani bakholelwa ekutheni ayikho enye into engabasiza ngaphandle kwale ebaphakathi kwayo uyibona ukhona udokotela la elokishini futhi ngqono ngoba wala elokishini onokuthi uma ufika kuyena uze ngokugula njengodokotela abese uyakutshela ukuthi lokho akusiyinto yemithi le yesilungu akuhamba uyozwa ukuthi isintu sithini abanye abantu banokungayithandi le yonto kodwa ngoba yena uphiwe ngapha ebudokoteleni bemithi yesintu uphiwe nangapha emithini yesingisi usuke yabona ukuthi no ama-brufen la wasebenzi akuhamba uyochecka ngale uyayibona uzama ukubhalansisa ukuthi le yami imithi mayingasebenzi ngoba konke okukhona la emhlabeni kuthiwa kudalwe uyena ngithi uNkulunkulu hamba ngale kuzosizakala uyayibona so lapho kuwe ngiyabona ukuthi isilonda sikhozwe ekutheni amaphilisi bekhona azomsiza uma Maduli yabona mongameli I think it's my first time ngibhodla lento isihlangana le yabo and ngiyayibonga le opportunity ukuthi ungiphe yona because of lento le iyangilimaza kakhulu and another thing wena mongameli while people umuntu alele afika buhlungu people they are singing the songs ukuthi uyezulwini uya ekhaya labangcwele lo muntu lo ushone asese nokuthi ngifuna ukuthi ngiphile ingane yami akashona akekho umuntu in the age of about 45 50 mama amshona na 46 years you understand usho umuntu ushone ngokungathandi kwakhe asisho ukuthi vele ngithi sibekele ukuthiwa ibusuku nehola aslazi you understand and enye into nabamaduna enye into yangenza ukuthi insindiso ngiyibuke nangelinye ilihlo kunezinye izinto ekufanele ungaziquestion you understand iBhayibheli akwazi ukuliquestion yabo that ulithatha njengoba linjalo manje mina ngokukhula kwami nangalomqondo esengikuwo nale spirit esengikuso iBhayibheli ngiyaliquestion sekunezinye izinto engiziquestionayo fana nokufa ngiyaquestion yebo angazi noma ngiyangithola nisho ukuthini kufa ngiyaquestion understand iBhayibheli fana nokuthi iBhayibheli malizothi uNkulunkulu akakufuni ukufa uNkulunkulu uyaphilisa but uNkulunkulu uke ngelinye ilanga wakhuluma ukuthi uyolibhubhisa iGomora neSodoma manje lapho ngaba nequestion yokuthi lo uNkulunkulu uyaphilisa ngapha futhi uyabulala just nje bengifuna nje ukuveza lento leyo ukuthi why iBhayibheli ingaquestionwa and nginento yokuthi mina la njoba sengikhule ngalendlela engikhule ngayo nginebelieve ukuthi iBhayibheli into yabhalwa umuntu ngokuzuza into ethize yabona bawukhuluma ngequestioning ne ngiyareference ukuthi even ujoina inkonzo inkonzo zinomthetho and mawujoina inkonzo inomthetho mhlawumbe uba u15 inkonzo iyakutshela ukuthi kule mthetho yo15 uma uzojoina la ekhaya awukho umthetho othi wena ngeke uwenze njengoba uyi15 lo mthetho so ubekela nkonzweni ngoba sifuna ulandelwe wonke ne esikhathini esiningi abantu ababeka umthetho bawubeka ngoba bona awubafaki esikhathini esiningi so yingakho nabantu abama founders weinkonzo bayawubeka umthetho kodwa bona bangenhla kwawo awubathinti ngenza umzekelo umthetho wenkonzo uthi uyanikela onakho ne which is into ekhona le uphinde uthi ufuna uzonikela okweshumi njalo ngenyanga uyayibona shuthi unikela every week uphinde unikele isamba se10% omholo wakho ngenyanga yabo practicalities lokuyakudala abantu bebalima bebanengadi bebanikela ngaloku abanako mara manje isimo sokuphila sishintshile sekunikelwa ngani ngemali so awukwazi ukungitshela ukuthi
kuyo yonke lemithetho ekhona ayikho imithetho esingayi-question asibuza ukuthi hayi man ngoba lokho 10% ngathi kuyasinda seney'ngane sifuna ukuzifundisa senamaphupho nathi esifuna ukuthi si-investe kuwona asichubekeni ngalo weviki siyeke lo wenyanga ngibuyela intweni yokutheni izinto azi-question but masoqala uba nembuzo kuba ngathi awukholiwe ngokuphelele yabo so shuthi inkolo yinto ezobekwa ungabuzi lutho noma uyibona into ukuthi mina le iyangishisa ayihlali kahle funa uligwinya lishisa ufele ngaphakathi